Bafowethu kunzima kakhulu kuthiwa ababhekana nobunzima obusabekayo abameli abaphethe icala ke likaZenzo Meyiwa kuthiwa ngisho ubuthongo nezimpilo zabo ke abazabuthi qothu lokhu kushiwo uKing Bhaka ke lapha ke nzama ke inyanga edume kakhulu ke ithi ke ikubheke esigodlweni ke ayikuthatheli ke emoyeni kodwa ke ikutshenwe ngokamoya. Mina bafowethu ke ngikulethela khona ke njengoba ke kunjalo nantu ke udaba ke oluphelele kweSiqiniseko SMedia ke awuyizwe lona ke mase uyasubscribe. Ngifuna bangizwe labameli mina kangikhulumi lezi zinto ongayifica zikhulunywa nawo 17 mina ngikhulumi lezi zinto ufica izikhuluma emachwaleni cha mina ngisho into esokuzokwenzeka ngithi mina abameli baleli cala leli abamele o accused from 1 to accused number 5 bathwele kanzima lokhu enikubonayo kwenzeka ecourt kuncane ukunibona ecourt la sekushube khona uma bangabe sebengasekho ecourt laba abameli abagcini ngokumela o accuse ngokomthetho laba abameli balwa nezilwane ubusuku nemini buza noma ubani ummeli osoduze kwakhe noma imuphi makhona ummeli omaziyo nje okulaba ya ukuthi kwenzakalani bengabe sesekhaya kwakhe kwenzakalani bese semgwaqweni zinjani izitha ukuvuka ezahlukahlukene zinjani inkinga zinjani izimpi eziqhamuke emaceleni abanye banezimpi even mayisilwa lento abanye ilempi ingena ngisho nangamakhosikazi abo abanye ingena ngisho nangabantu abaclose abanye nangezingane zabo bafethu ngiyacela laba abameli labaya bathandaziseni bafethu babhekene nempi enkulu kakhulu leyanto leya labameli becala kaSenzo ingaphezulu kwalento lejwayelekile makuthiwa iyenzeka makuthumela umuntu babhekene nezimpi lapha yana ungezwe kuthiwa kunommeli osegula ngezinga eliphezulu kuthi kusinda lokube kugula lo balwa hey angazi ukuchazela kanjani uze ni understand lento abalwi lento yecase kuphela balwa bevikela impilo zabo balwa bevikela impilo zomndeni ngenxa yale case balwa nezilwane ebusuku ziyafika kubona ziyabaqinya ziyabacindezela ziyabadonsa zivusa izitha zivusa izimpi ezakudala kade zabanqoba abafethu ngiyacela laba abameli bathandaziseni babhekene nempi enkulu laba ya uma ngabe sekufika egcineni benqoba lelicala hayi bayayideserve award mina ngibuka lokwaka moya angibuki lokubuya ibona wonke abantu lemhlabeni ngibuka lokwaka moya ukuthi baze bathwala kanzima uyabona nje ekuthaka ngokwami ngabe ngithi laba abameli bonke abafuye omunye umuntu akafuye inja omunye afuye inkukhu omunye afuye imbuzi omunye afuye noma yini ukuze lezi zinto mayishaya ziqale ishaya inkukhu before ishaye wena ziqale ishaye inja before zishaye wena uyabo because mangabe ufuyile inhlanta yakho iba lapho into ezoshaya wena iqale ishaya isilwane esifice egcikeni before ingena ngaphakathi kufana noma mangabe unama security ungaphakathi wena impi iqala ishaya ama security mawunama bodyguard impi iqala ishaya ama bodyguard so mangabe ufuyile kufana ukuthi le into engaphandle ziyigazi elumhlatshelo wakho wena ungaphakathi mangabe unenja impi ngimeqala ishaya inja ngaphakathi mfethu ungarelax mawuthi uyavuka ufica inja yakho ifile noma iqhuka ungarelax mawubona inkomo yakho iqhuka impi ebiza kuwena leyo ungarelax mangabe ubona imoto yakho ifa njalo because imoto yakho iyamandla akho and ingaphandle noma ilapha egarage izinto ezize kuwena ziqala ishaya lapha emotweni ungarelax mfethu bengabe unenkukhu uthi uyafika inkukhu enye ifile ungarelax bengabe unezingane uthi uyabheka ingane enye ivele imisbehave on the side ngadi right you understand what I'm saying so kunezimpi eziqala somewhere ungarelax umfazi wakho bengabe vele elwa nawe like akaze ayenze lento before avele alwe nawe it's like nje uyambona ukuthi ngathi uyisilwane umngakho noma uthi uchaza into enesense akasafuna ukuyiabsorb understand because uyalwa usuke sengenwe yimpi eqonde ngqo kuwena impi ayingeni direct
ingena ngezinto ezisondele kuwena ukuze ifike kuwena, because ngenzeka ukuthi unedlozi eli strong so awuqondeki direct, kodwa into yakho izongena indirect so that izokhona ukudefeata wena. So baningi abantu bayazi ngakho noma wathwasa uma ubheka ikhathi esiningi zangoma nan uzukulithi idlozi lakho umuntu alifuni indoda, hayi ngoba lingayifuni indoda, it's because lisuke lizama ukuvala into ezongena impi. Noma uyinyanga uthola ukuthi umuntu wesifazane nje bengena naxabana naye izinto zakho ziyabheda, it's because uyasebenziseka ukuba zonke izimpi ezifikayo zikhone ukuthi zingene ngaye. So sometimes noma yini into oyithandayo impi ingena ngale into oyithandayo, so kumele wazi-ke wena mawuthanda ingane yakho ngelinye ilanga impi eze kuwena iyongena ngengane yakho. Makunenkomo oyithandayo emakhaya impi elwa nawe iyongena ngaleyo nkomo. Mangabe uthanda umkakho impi elwa nawe iyongena ngumkakho. Mawuthanda imoto yakho impi elwa ngawe izongena ngemoto yakho. Ingena lapho untekenteke ngakhona impi elwayo njalo nje iyakubheka ukuthi untekenteke ngakuphi nokuthi yini lento eyigugu kuwena. So sengiqonda ukuchazana la ukuthi nalabantu kababameli becala likaSenzomeyiwa banezinto abayithandayo, zonke into abayithandayo ziyabajikela, zibukeka zilwa nabo. Ngithi mina behlisa umoya ngoba yizimpi ezilwa nabo ngoba bathathe icala elamba nama-spirit amakhulu. Angithi mina ngibona yonke into mina ngibuka yonke into lamba nama-spirit amakhulu leliya cala lamba nokuthi bengabu umendleleni lama-spirit wona ayakugweba. So that is why ngithi ngamanje laba abameli abathandaziswa wonke abo nje bese isikhathi ukuthi abantu all over ababambisane bethi sifuna kwenze kubulungiswa kuSenzomeyiwa ukuze ingcindezi ezakulaba abantu ibone kodwa ukuthi emhlabeni abantu bayathandaza. Angabi khona umuntu obukeka engathi yena kanandaba ngoba babhekene nempilo ababameli. Yebo phela bese behola imali boyidla bodwa nani kodwa egcineni ubulungiswa bayosenzela ngoba bakhombisa ukuba lesibindi. Noma licaleni nje ayabalekelwa icaleni nje. Omunye ummeli abaleke nje, omunye abaleke nje athi ngeke impilo yami nengane zami lezi, kodwa bona bamile. Bafethu bengithi nje ake ngidlulise nje ukuphuthumayo ngalolu daba. Ngiyabonga kakhulu. Igama kuphaka isibongo abakazama bathi ngihambile bathi ngibele bathi ngizenzile bathi wathi into phaka